Neba Kambombo osho umnyama kwaMzimba umntwana uyakhuleka kwiindaba ze1KZNTV ifunde uphilano kaCebekhulu. Nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owesilo Kumgubho Wabesibhuda eMoiiriver.Othisha Babungaze OLWABESIFAZANE kanti bafuna ukuqwashiswe ngokuvikela kwembokode. Sanemukelane nebeselo kwindaba zethu ze1KZNTV. Iningizimu Afrika ibungaza usuku lwembokode eyingxenyeni ezahlukene zezwe namuhla ngemicimbi eyahlukene ngenhloso yokukhumbula abantu besifazane abangonyaka u1956 abamashele endlini zombuso eUnion Buildings ababelwela ukuthi ke kuphathwa omazisi ngesikhathi kahulumeni wencindezelo. UNdlunkulu Owesilo kaMoiiriver ube ngomunye abesifazane obebungaza lolu suku nabesifazane baseMoiiriver maphakathini elikaMthaniya. Bekukuhle kudelile emcimbini wabesifazane obubanjelwe enkundleni zemidlalo iMoiiriver ngaphansi kamasipala Impofana. Lo mcimbi ubuhanjelwe yiloyo oyengusekela mengameli wakuleli uPhumzile Mlambo-Ngcuka kanjalo noNdlunkulu Mayisela Zulu bese kuba yiphathimandla zemkhandla yahlukene. Kulo mcimbi kuqoquzela abesifazane ekutheni bazithande futhi bazinakekele izingane zabo ikakhulukazi lezo eziphila nokukhubazeka. Ilanga lanamhlanje akulona phela elokukhuthaza labo mama abanabantwana bespecial but ukukhuthaza nathi siwumphakathi ngeresponsibility yethu. Njengoba lo mama obekhuluma la ekhala ecela izinto uyasikhombisa ukuthi ikuphi la sifunakala khona ukuthi nathi sifake isandla. Ethula enkulumo yakhe uNdlunkulu ukhulume kakhulu ngokubaleka kokuba umama. Ukuba umama uNkulunkulu wami ngikubone mina ngenye indlela sengumama wabafana bami. Nokubona ukuba umama kulesigabe sengikusona manje. Ubona ukuthi uyazi angazi ukuthi mhlawumbe yini uNkulunkulu ayayibonile wabona mhlawumbe nginenhliziyo enkulu yokuba umama nakwabanye abantu. Okumele ufile inhlungu yomunye umuntu ayezakhe ingane kuphela oyizalayo. But nenhlungu yezinye izingane futhi kufanele uyithwale. Kakhulukazi ke omama abanezingane ezi differently abled. Ngizosho umkhizi ukuthi differently abled angimazi ukuphi ukuthi singasho. Uyabona ukuthi olwabo uthando awubusazi ukuthi kufanele liphume phomeni thina eyakhe ingane ukufisa nje ukuthi ikuyovakasha uphumule. Izibuyele esikoleni izivula nini izikolo zibuyele esikoleni. Baya nini ukuyovakasha kuphi but uma unengane ehlele engayindawo akekho umuntu othatha lolo joke ukuthi ucela kubambise lona because noma umunye umuntu umcela kunzima uma ngabe ingane engayizali. UkaMayisela Zulu ubesephinde veza ukuthi bazibophezele ekutheni bakhe izikole ezokwazi ukugcina abantwana abaphila nokukhubazeka ukuze abazali babo nabo bezokwazi ukwakha ikusasa labo. So siqala iprocess yokwakha ama boarding schools la sizoyithatha khona izingane ezikhubazekile siyifundise khona zibe nonesi ezidinga ukunakekelwa khona because sizama ukuphumuza omama bazo ukuthi akwazi ukudlala nezinye izingane akwazi ukuyobona abanye abantu ngaphandle. I mean uma una 17 years old and then bese uthola ingane disabled, your life is over. Isuke si over because isikhathi esiningi bathola ukuthi ingane leyo bese sala nogogo because ingane incane uyazibona ukuthi una 17 yo impilo yakhe seyiphelele la. Kodwa bakhoSibisi kwezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngeseMoiiriver. Umnyango wezemfundo ngaphansi kwesifunda iKingcetshwa inyakatho nesifundazwe usingathe umcimbi wokubungaza usuku labesifazane empangeni. Umqondisi wezemfundo kuleso sifundo uWelile Nzama uncoma amagalelo embokode emkhakheni wezemfundo. Abesifazane abangaphansi komnyango wezemfundo kwisifunda iKingcetshwayo babungaza usuku labesifazane bendawonye ngokuhlanganyela kanye nomqondisi walomnyango uWelile Nzama. UNzama uqoquzela ukuthi imbokode semkhakheni wezemfundo mayihlonishwe iphinde ivikelwe kanjalo nasesikoleni esebenza kuzo. Uphinde wanxusa nalabo abangothisha nhloko ube bathola ukwesekwa emphakathini abasebenza kuwo. Sifisa ukuthi imphakathi yethu yonke esiyisebenzelayo njengabantu besifazane basihloniphe. Kodwa ke kakhulu kuzoqala kithi ukuthi nathi siyihloniphe imphakathi
Kodwa ke mase sikhishiwe ke singothisha omkhulu, singothisha besifazane, sikhona emphakathini yethu. Siyafisa ukuthi imphakathi isihloniphe iyazi ukuthi sinegalelo futhi nathi sinendawo yethu ukwakha imphakathi yabo. Nathi futhi sinendawo yethu ukuthi si-investe kuleyo mphakathi esisuke sesibekiwe kuyo. Uthisha omkhulu nje uma esekhona endaweni akesekwe ukuqikelela ukuthi izikole zethu yiphephile. Lo mcimbi bewuhanjelwe yibo bonke abasebenzi abasuka kwihhovisi lesifunda iKing Cetshwayo. Unzama unxusa imbokodo ukuba ingazibukeli phansi, kepha yazi ukuthi kuningi engakwenza kumnotho wakuleli. Sihlanganyelela ukubungaza igalelo labantu besifazane kakhulu emnothweni, kakhulu eKing Cetshwayo, eqinisekiseni ukuthi iservice esiyirendarishayo emphakathini yethu iyiyo. Kodwa kakhulu sizothi kubona abangazenyezi bengabantu besifazane, sizothi kubona basemqoka futhi banalo igalelo futhi bangakwazi ukushintsha umhlaba. I-contribution yabo isemqoka kakhulu. Kuzokhumuleka ukuthi inyanga kaNcwaba inyanga yokubungaza bonke abesifazane, kanti kuphinde kugqugquzelwe nokuthi baphathwe kahle ngaso sonke isikhathi. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuThabani Maphumulo eMpangeni. Njengoba namuhla iNingizimu Afrika yonke ibungaza iqhaza labanjwa ngabantu besifazane ngo-1956 belusana nomthetho ohulumeni wencindezelo lokuphatha odompasi, abantu bakuleli bathi kunesidingo esikhulu sokuba lolu suku luqhubeke njalo lukhunjulwe. Engxoxweni abebenawo neziko lezindaba bakuvezile ukuthi bafisa lolu suku luphinde lisetshenziswe ukuqwashisa ngokuvikelwa kwabesifazane njengoba sekuyinsakavukela kuhle komchilo wesidwaba ukuhlukunyezwa kwabo muva nje kulelizwe. Kubaluleke kakhulu nje ukuthi abantu besifazane bacommemorate, guys, not just today, not just tomorrow, not just ngoba kuyinyanga yabantu besifazane, even after, guys. Like women, I feel like women have play a huge role in empilweni zethu sabantu, our mothers, our sisters, you know. Yeah, dude, so nje it shouldn't be into yenyanga yakuphela, it should be an ongoing thing. Ngokubona kwami kusamele celebrate lo suku labantu besimame ngoba eqaleni bebecindezelekile bengakwazi ukuthi izinto bazenze kahle, so manje 50-50 into ikubona isho kubona. First things first, DJ. First things first. The fact that niphuma kuthina, you know, we give you guys life. I think that's reason enough, guys. Right ukuthi si celebrate le usuku labantu besifazane. Kuba abantu besifazane babona imbokodo zethu. Kumele sibatreat endlela right. Uyibaluleka kwabantu besifazane in terms of women celebration. Uhulumeni wenza ngayo yonke indlela. Siyambona kuzona zonke izinto unemthetho ayenforceayo ukuthi noma ngathiwa kwenzakalani abantu kumele babe baningi kulo yonto ebenefitwa kuyona, kumele kube abantu besifazane. Uma kunabantu abawu10 kumele benefite, kuyaqinisekiswa ukuthi kulabantu abawu6 kulabantu abawu10 kumele kube besifazane. Kodwa ukwazi ukuthi abantu abawu6 labantu abawu10 kuba besilisa, futhi ngaba abawu5 besifazane futhi bangaba besilisa. Into ebalekile ngokugujaka losuku ukuthi liyasikhumbuza thina abantu besifazane ukuthi dala kwanginezimpi kakade abantu besifazane babecindezelekile bengakhoni ukwenza ngendlela abafisa ngayo noma ngendlela abathanda ngayo. So losuku liyasikhumbuza futhi ukuthi abantu besifazane ibona abantu ababalekile la kule around South Africa, ngoba futhi kuyibona abantu abakwazi ukusilwela. Asibambisane nabantu besifazane, singabavumeli ukuthi bahlukumezwe ngabantu besilisa. Kuba yona nto errongo le ukuthi sihlukumeze abantu besifazane. Fanele siyabanakekela njengamadoda. Abantu besifazane mabaqhubeke babe namandla noba babe more power yokuthi bakwazi ukuzimela. Kuze labantu besilisa bezokwazi ukungenelela ukuthi nasemisebenzini njengoba nje kwakade becindezelekile kuthiwa bangayigqoki impahla ezithize, kumele bagqoke bedecidele ukuthi kumele bagqoke kanjani. So ke njenganje basilwela ukuthi sibe khona ifreedom kubantu besifazane nabantu besilisa sesiyacela ukuthi bangenelele ekuthaneni, yabona nje basinike ipower, basivikele nanokuthi baphakamise izandla kuthina, yabo. Ngokwahulumeni ngicabanga ukuthi uhulumeni uyazama ngayo yonke indlela ukuthi
abantu besifazane bathuthuke. Kodwa ke njengoba sisho ukuthi it's not yet uhuru. Sizohlezi sicelebrate lolu suku lolu labantu besifazane because sifisa umyalezo lo ungene nasebantu ubona bonke uhlobo labantu ukuthi lubaleke ngani lo suku labantu besifazane. So ngokwahulumeni ngicabanga ukuthi uhulumeni kona uyazama futhi kusamele siqhubeke kwenziwe okuningi ukuze kuthuthuke abantu besifazane. Ake sithi ishelele etorweni nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Owesilo Kumgubho Wabesibhuda eMoiiriver. Othisha Babungaze OLWABESIFAZANE kanti bafuna ukuqwashiswe ngokuvikela kwembokode. Usuku lwembokode lubungaze ngeindlela ezahlukene kwisifundazwe saKwaZulu-Natal njengoba imbokode yasendaweni yaseMandeni ebungaze lolu suku kwamanqakaza ngeinkulumo ezakhaya kwakhuthazwa ukuba ke yesekane iphumele obala noma kihlukunyezwa. Kanjalo ke nangalolu suku kuphinde kwakhunjula abafelokazi abashiywa ngabayeni babo. Njengoba namuhla bekuwusuku lokubungaza abantu besifazane bakuleli phecelezi Women's Day, imicimbi ibithe ichithisa ukubungaza lolu suku. Endaweni yasemanqakaza ngaphansi kwenkosi yasemacambeni bekunomcimbi wabesifazane obuhlelwe ikhansela kuwadwane eMandeni. UNdlunkulu wesizwe sasemacambeni udlulisa amazwi ukuba abesifazane kumele banakakelwe bangahlukunyezwa. Kanjalo nalowo nguhlalo weSarga kwikomishana yabesifazane udlulisa amazwi okuqhakambisa imbokodo yakuleli. Ntokozo enkulu namhlanje kuba sibe nalolu suku ukuba siligubhe andisibongele nabantu besifazane ukuthi babe nekhansela elifana naleli elikwazi ukuthi liba appreciate abantu besifazane. Sisiqikelela kakhulu ukuthi siyacela ukuthi bengahlukunyezwa bathole imisebenzi kakhulu. Kusiphatha kabi kakhulu ukuhlukunyezwa abantu besifazane ngoba awakwazi ukuma emakhaya ngaphandle kwabantu besifazane. Kahle kahle abantu abamisa amakhaya kungabantu besifazane. So nje siyacela ukuthi bengahlukunyezwa kunalokho bavikelwe. Usuku lwanamhlanje libaluleke kakhulu kithina njengabantu besifazane. Lubalulekile lunjalo ke luphinde lube naneyinselelo kodwa okufanele ukuthi sihlangane kanjena silugubhe bese siyaqwashisana ebese siyaxoxa nangalo uqobo. Eqinisweni ku-August akulona inyanga yokuba ngabe iyona yodwa ebungaza njengosuku lwabantu besifazane ngoba umuntu wesifazane udinga ukunakekelwa kusukela kuJanuary kuya kuJanuary. Kodwa ngoba ikhalenda yethu isho njalo ke sasesikwenza kube semqoka ukuthi ke imicimbi esiyenzayo ila sizothola khona amathuba ukuthi sikhulumisane nabantu besifazane ngoba nokuhlukumezeka kwethu kanye nezingane okunye kwakho kudalwa ubudedengu bethu thina njengabantu besifazane. Ikhansela kule ndawo lithi ziningi izigameko ezimbi esizike zabhekana nabesifazane bakule ndawo. Laveza nokuba kumele imbokodo ivikelwe ngaso sonke isikhathi. Kanti liphinde laveza nokubaleka kwalolu suku lwembokodo. Ngaphandle kwabo ngabe kasilutho imizi yobaba imile nje imngabo ibona futhi abasikhulisile nathi saze sababangaka. Siyafisa nje nalabo abahlukumezayo abantu abadala ukuthi beqinisekise ukuthi bekungabi yinto abaqhubeka nayo kube yinto abayiyekayo noma bekuyisihlave besikhona ewadini. Kodwa njengamanje sesithe ukushona phansi kakhulu ngoba siyaqikelela ukuthi siyabanakekela not ukuthi ngoba namhlanje kumhla ku-August sesobagada kodwa sibagada nje inyanga zonke. Khona manje usibonelo omkhulu Nxele wekhanya Msamo Foundation udlulisela amaphaselo okudla kubafelokazi abakhela indawo yaseNgqamzana ngaphansi komasipala uMlalazi. Unxele uphinde wasibophezela ukwakhela umndeni wakwakhuzayo indlu njengoba behlala bengama25 kwindlu engekho esimeni. Kodwa lokusile ngiyaphuma ngiyangena ngiyanikela ngiyaphuma ngiyangena ngiyanikela ngoba ngithathele lithuba ukuthi namhlanje ake sihambele imizi yomama bangenabo obaba ngoba kwesinye isikhathi omama bangenabo obaba bayasaba ngisho ukuhamba ngokuthi bangabantu abayibona sengathi babandlulelekile njena njengoba kade singenile lapha nesho ukuthi kule yandlu kuusizi loda ngazi noma 20 bani weingane naye phakathi khona ngisho ingane yomfana. Sengithe ake ukuthi noma kulindwa ke manje uhulumeni inhlangano
iKhanyamsamo Foundation isizoxhuma ke la elinye igumbi futhi lokuthi ngeke bekwazi ukunyakaza sibe silinde uhulumeni ngoba ugogo Khuzwayo okuyena osebheke leli ikhaya uyachaza ngesimo ababhekene naso njengoba indlu abahlala kuyo ingekho esimeni. Siyadlala ngani yami impethu yuthunga ukhipha omunye ubeka ekhaya izansi sidlala ipontshi phansi ababili bebesembedeni into engikhalisa kakhulu nginengane yomfana kodwa nayo silala nayo khona la endlini ngani zami ngoba yaphephuka indlu yayo anginawo amandla ngahole ngisho impesheni ingane seyikhulile ziyaphuma ifuna amatoha zibambe kuphele nansi nje ibhuqu intombazane enginawo la endlini mhlawumbe ke njengoba sekufika undodana lona ubaba uNxele wakhona la ekhaya senginethemba lokuthi mhlawumbe khona okuzoshintsha njengoba sekufike ingane yami nje ngoba mhlawumbe idonswa isidalwa sawakhuzwa. Kuzokhumuleka ukuthi inyanga kaNcwaba inyanga yokubungaza abesifazane kuleli. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Njengoba kugujwa usuku lwabesifazane kuleli, ithimba leziko lezindaba le1KZNTV libe nengxoxo ekhethekile nomunye abalimi besifazane abasakhulayo wasesigodini saseDebe kwesakabiyela ubuka enyakatho KwaZulu-Natal uKhetha Biyela. Umenzi wawukhuthaza intsha abesifazane ukuba kesukumeke izakhela amabhizinisi ayo ngayo yonke indlela ukuze kuzoliwa nokwentuleka kwamathuba omsebenzi kulelizwe. Ukhuthaze intsha abesifazane ukuba ingahlali isonga izandla owesifazane osemusha waseDebe kwesakwabiyela njengoba elokhu edlondlobale njalo kwezolimo yize esabhekene neziningi izinselelo. uKhetha Biyela neminyaka engama-33 ubudala uthi imbokodo mayingalindi amathuba azovela kuhulumeni. Into engayitshela abantu besifazane abakhona la ngaphandle ukuthi kumele sisukumene sisebenze, imisebenzi ayikho. Ungaqala ngalokho sukucabangile ukuthi ucabanga ukwenza. Mina nje ngaqala ngidayisa iDicksweed nama chips neqeda no super cool kodwa namhlanje ngilana konke kuyenzeka singabheki uhulumeni ngaso sonke isikhathi ukuthi umsebenzi uzoqhamuka kuhulumeni. Sebenzisa izandla zakho, sebenzisa lokho nakho. Lokho sucabangile ukuthi ucabanga ukudayisa ini, kudayise kuzophumelela. Uqala uzithembe wena mase uyasukuma uyasebenza. uBiyela ube esesilandisa ngendlela aqala ngayo kwezolimo nendlela aqhuba ngayo yize engakaze libhade nasesikoleni esiqeqeshela ezolimo. Indlela yami iqale lapha phezulu, lensimu le elapha phezulu ngiqale ngisebenzela egcekeni. Kwahamba isikhathi ngabona ukuthi sekumele ngiqhubekele phambili. Ngizame ngoba bengibona ukuthi isupport ngiyayithola from umphakathi. Bayathenga nje kuzo zonke indawo ngoba ngithola ngisho ama calls abantu engabazi befuna ukuthenga, befuna ipinashi, befuna inkukhu. Ngase ngiyasuka ke laphana ngazosebenzela la kule ngadi le njengoba ke nibona ke amakabishi ngeke ngawafaka lapha phezulu kodwa awakwazanga ukulunga ngesimanga sokuthi ifarming angaze ngiyenze esikoleni agriculture ngiyazi konke ngikufundiswa ugogo losukalana. Okunye ke ngisebenzisa ifoni, ngiyasesha kakhulu efonini, ngiyayisebenzisa ifoni ngibuka ukuthi ukuze amakabishi ezokhula kumele ngenze njani. Noma ke uqhubeka kahle umsebenzi wakhe njengoba umkhiqizo wakhe kungenzeka kuphelele evandeni, kepha ubese ecela uxhaso kulowo ngaba namandla ukuba emelekelele ngokubiya insimo yakhe ukuze umkhiqizo wakhe ungeke uphazamiseke. Into engacela ukuthi mhlambe ngisizakale kuyona indaba yokubiyelwa ngoba manje ngoba kuzoba uOctober ngifuna ukusebenzela kule yangadi le ngapha ngoba isiqalile nje sicatshiwe sengizamile ukulidonsa ucingo. Mangathola ukubiyeleka kuyona ngizokwazi ukuthi ngidlondlobale ngikhule. Nakhona la imbuzi ziyangena. Isikhathi esiningi nje kumele ngihlezi ngibuka la ngenxa ukuthi ucingo lwamalukho right. Mase kuzoba indaba yamanzi ngoba ngizoqhubeka nje ngifaka amaveji yonke le ndawo le. Ithanki elilodwa alikwazi ukuthi limumatha amanzi azonela yonke le ngadi le. Mangathi sizakala indaba yamanzi ucingo lokubiya mase kuzoba la kungihlushwa izinyoni ngoba ichuse nje igcwele la
inyoni ziyahlupha, amakabishi nje ziyawadla le side ngale. Mangathiwa mhlambe ngithola inethi le green, ngazi ukuthi ngiboze ngayo uze ngizokwazi ukuthi ngitshale ngaso sonke isikhathi. Kanti ke lo wamfanisa noThisha kuye kwezolimo nokungiyena obemcathulisa ngomsebenzi wokulima uphumzile Mbambo. Naye ke ukhale isililo esifanayo ngoxhaso lokubiyela insimi yabo. Okukhona kade abame ukusihlupha kakhulu ucingo njengoba nibona nje izimbuzi ziyangena zimbongolo yonke into nje yenza noma yini okuyikhona esikhala ngakho kakhulu uxhaso ulokuthi nje ngathi singathola ukuthi sibiyelwe kuthi noma sizama sikwazi ukuthi kubiyelekile. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngisedebe kwesakwabiyela. Abaholi bamabhizinisi kuleli sebexwayisa umengameli wezwe uMnumzane Cyril Ramaphosa ukuthi izinga lokwentuleka kwemisebenzi kuleli izwe lingahle likhuphukele ku-38.1% kusukela manje kuzoba unyaka ka-2030 uma ngabe kungalungiswa inkinga okubalelwa kuzona kugesi kanjalo nobugebengu kuleli izwe. Amalungu omphakathi aphawulile ngendlela onganqandwa ngazo ungabikho kwamathuba omsebenzi nokulapho beqhakambise khona ukuba uhulumeni kufanele kangenelele ekuthuthukiseni amakhono kubantu. Into yokuqala nje kufanele ilungiswe njengoba amathuba omsebenzi eshona phansi kakhulu futhi kubonakala ukuthi u2030 uyoshaya sekubheda kakhulu. Uve nginalo okokuqala nje ukuthi kufanele kufikswe entrepreneurship eSouth Africa. Into yokuqala ngibone ngazuthi inenkinga. Abantu abaningi baseningizimu Afrika abangasebenzi babizwa ngento ukuthi ba self-employed, baziqashe bona. Ukuba self-employed ke kuyancisha amathuba omsebenzi negrowth ingabikho idevelopment ne-empowerment. Kanjani na? Ngoba uma ngabe umuntu ezisebenza yena ucabangela yena izingane zakhe kanjalo kodwa uma ngabe singavula umqondo sibe nesu lokuthi kube ne-empowerment kulowo msebenzi akawenzayo. Ukwenza umzekelo nje mangathi umuntu ukhanda imoto ebe necebo lokuthi ethathe abantu abasha abayishumi emphakathini ebafundisa ukukhanda imoto bona uqobo. Uma sebekwazi ukukhanda imoto yena usezoba yifounder bese yena ezifounder sekuyo after 10 years izobe siphuma iCEO ekwazi ukurun scrap yard ekwazi ukwenza yonke into egcine esenamandla ngendlela yokuthi sebeyakwazi ukufixa imoto bona bazofundisa abanye abawu10 after 20 years uyobe serun icompany leyo company yeni uyobe seyifounder engasasebenzi sehlala ekhaya bona seberun icompany sekunama entrepreneurs awu10 akwazi ukurun icompany nama-CEO awu5 azokwazi ukuthi eqashe abantu abawu100 bezokhanda imoto kanjalo namanye kanjalo namanye ama-industries. Into yokuqala le kufuneka ifikswe empowerment ne-entrepreneurship. Njengoba kukhona ama-crash mhlasimpe uhulumeni maye engaxhasa ama-crash kakhulu nosomabhizinisi belekelele kulabantu abavula ama-crash lapho amathuba omsebenzi anganda ngoba vele izingane la eSouth Africa ziningi futhi yonke ingane iyadinga ukuthi ikhule iye crash. Ngalesikhathi kuxhaswa ama-crash ilesikhathi futhi kuqashwa mona se-crash abantu abangasebenzi noma ngeyona imali etheni kodwa yona lo mali encane angeke uze kufane nongatholi lutho. Uma bengenza uhlelo lokuthi abantu abasebenzayo baholelwe imali eningi ngoba siyakubona lokho eSouth Africa imali ihleli kuhulumeni ayihleli kubantu kanti abantu abadevelophiswe ngalowo ndlela ke uma ngabe abantu bengenamali uhulumeni ethatha imali anikeze ama-ministers bonke laba imali ifika igcine lapho igcine ingayanga kubantu baseSouth Africa okufuneka bayisebenzisele indawo abahleli kuyo. Inkinga nje ileyo uhulumeni mengasolva leyo nkinga ukuthi amafemu awaholela abantu imali ukuze abantu bebuye bezosebenzisa imali eindaweni abahlala kuzo beyiyeka abantu ukubalekela emadrobheni beshiya amakhaya phansi usale kube packed emadrobheni abantu begcwala emadrobheni emakhaya kungabikho muntu. Ake siphinde sithi ishelele edolweni nebesilo sihlangabeze futhi uma sibuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazo ke zona ihlokwana zethu ehamba phambili namuhla. Owesilo Kumgubho Wabesibhuda eMoiiriver. Othisha Babungaze OLWABESIFAZANE kanti bafuna ukuqwashiswe ngokuvikela kwembokode. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 18.81 cents kuyidola laseMelika bengu 23.99 cents kuponda yaseBrithani libe ngu 20.65 cents maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,932 1 cent ounce, uthi intengo yolongahluziwe bengu $85.34 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe Banyana uDesiree Ellis wethemba ukuthi okwenziwe yileli qembu lesizwe lebhola labesifazane kumqhudelwano wendebe yomhlaba kuzosheshisa kakhulu uhlelo lokuqala kwiligi yabesifazane ekhokhelayo eNingizimu Afrika. iBanyana ke ikhishwa kwindebe yomhlaba ngesikhathi kishawa kwiNetherlands ngamagoli 2-0 e-Allianz Stadium eSydney eAustralia kulast 16. Ezika Ellis zayenzeka ngcono nezakwenza zidlala okokuqala kulo mqhudelwano okwade ubanjelwe eFrance ngonyaka ka-2019 lapho ezingazange nakanye zinqobe nodwa umdlalo zaguqa zaphuma ekseni. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina menkonyana kandaba ekhala emthonjaneni ezizwe zonke zayizukulila kwamzimba umntana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.